uthi angithethe mama bizobena babudlela bakhuluma la ngiyacela bafutha ake siyagoduka namhlanje siyagoduka la ikhwaya ayikho la endaweni abantu abaculayo lutho nje abathathe abacula Webazana alesilalele nanga manje izwi lenkosi para akuvumi ngisho lento cha akuvumi ufunde akuvumi Ukubonga okusindiswa engozini enkulu. Uma uJehova bengenathi makasho njalo manje uIsrael. Uma uJehova bengenathi lapho abantu besivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolakala bokithina. Amanzi ngabe asewele phezukwethu kudlule isikhukhula phezukomphefumulo wethu. Kudlule phezukomphefumulo wethu amanzi akukhumelele. Makabonge uJehova ongasinikelanga ukuba sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni labacuphi. Ugibe laphukile thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Elami leBhayibheli bazalwane lithi likhona lesibizi likhona lifunda likhona What if the Lord had not been on our side? Let all Israel repeat. What if the Lord had not been on our side when people attack us? They would have swallowed us alive in their burning anger. The waters would have Jesus engulfed us. A torrent would have hoovered us. Yes, the raging waters of the ferry would have overwhelmed our very lives. Praise the Lord who did not let their death tear us apart. Niyamkholo uNkulunkulu bazalwane. Niyamkholo. Niyamkholo. Amen. Right. Ngicela abazalwane manje ngoba ngiyashumayela Tabiso. Yeah. Cela si asharekshe ngendlela ehleleke ngoba serious ngicela ukunana silalele lezwi empilweni nje bazalwane yomuntu nje empilweni yakhe kunezinto ezisehlelayo sikholwa sisindisiwe kodwa uNkulunkulu wenza sure ukuthi akavumi nathi. Amen. uNkulunkulu indlela asithanda ngayo zikhona izinto obonayo ukuthi ziyasishaya kodwa indlela ezisishaye ngayo akuyona indlela engabe zisishaye ngayo ukuba uNkulunkulu ubengenathi. Amen. So uNkulunkulu bazalwane indlela asithanda ngayo iyasimangaza. Uyazi sike sibonge sithi siyambonga uNkulunkulu. Ufakaze sister ungathi ufakaza la nje ubufakaza nje awufakazi nje ebumnandini
kwesinye isikhathi ufakaza eqhubwini, kodwa uNkulunkulu njengoba ufaza nje kusasa kungenzeka into ofaze ngayo ubonga uNkulunkulu ngayo uvuke yona futhi izokuthesta leyo nto. Malibonga igama lika Jesu. Bazalwane, njengoba sikholwa nje singabantu siphila impilo usuku nosuku, impilo esibuzayo ukuthi ukukholwa kwethu kungakanani. Malibonga igama lika Jesu. Siyabuzwa usuku nosuku ensizwa, njengokuthi nje ngiyabonga uJesu nginsizwa ngihlwele nesono, izobuya lento izokulandela ikubuza ithi winsizwa ngempela wena, nazi izinto nje yidla badlila abanye. Uyizwa inhlungu mfana wami uthi no akusahambeki, njengoba usho uthi akusahambeki, kodwa uyawezwa amandla okuhamba noma kunjani kungasahambeki. Ubani lo ufaka amasondo okuthi kuhambeke noma kungasahambeki? Kusho ukuthi uNkulunkulu ezulwini akathuli ngomzalwane wakhe emhlabeni. Siyafunda mambisho ukuba wayengakithi uSimakade, ukube uSimakade wayengakithi wayengekho ngakuthina. Vumani bazalwane, ukuba wayengakithi uSimakade xesha nabantu besivukela. uma uSimakade wayengakithi nxashane abantu benjani besivukela, nabe basishobadela sizwa. ngabe basishobadela sizwa, kusho ukuthi ngabe basigwinya siphila. Aphinde futhi mambisho ukube wayengakithi wengekho kithi uSimakade, wabazalwane ivume bo ukuthi uSimakade uma wayengekho ngakuthina nxashane abantu besivukela ngabe basishwabadela. Hayi nje besishwabadela kodwa sifile, kodwa babezosishwabadela sizwa. Ngamanye amagama izinto abayikhulumayo kithi bazikhuluma la emadlebeni ethu, sishingisiwe, siphethe amaphayiphi, uJesu simkholwa, kodwa nabo abantu beseyisa abaseyisa abantu singezwa, baseyisa sizwa. Uthi kuyini lokhu ukuthi kusindisiwe? Yini yona lento ethi kusindisiwe? Laba banahlobo abamkhulu, banahlobo abamkhulu bakhuluma sizwa. UJehova bengenathi ngabe siyekile, sayiyeka insindiso, sahamba sayohlaba imbuzi, sayohlaba inkomo, kodwa makabongwe uJehova ethebe khuluma besishwabadela sizwa wabanathi. Monani into embi kabi leya ngabe samuka nomsinga sagadwa isikhukhula saminza. Awu. ngabe umsinga Kushuthi kwakuzingelelwe ngawo nawo wamu. thina isha kurubezo. Oh, fundela sisi ukuba uJehova wangenathi, UJehova bengenathi, uJehova bengenathi, ngisho njalo manje uIsrael, isho njalo indaba Skoparing, isho njalo abantu baseSkoparing. Yebo. UJehova bengenani, UJehova bengenathi,
Uma uNkulunkulu bengenani lapho abantu basivukela abantu bendivukela babesebesigwinyile labo bantu babesebenqedile futhi embonakalo ekufutheni kwabo amanzi ngabahlala phezu kwenu kwadlula ikhukhula phezu kwenu kudlule izikhukhula phezu kwenu phezu komphefumulo wenu. Uyabona le nto ukuthi mathi wakudlula ikhukhula phezu komphefumulo wenu isho ukuthi kunamazwi akhulunyiwe emadlebeni nalimala emphefumulweni becabanga ukuthi nizofa nangafa namanje nisekhona nizafakaza ngoJesu nisekhona makabonga uJesu ekuthe kudlula ikhukhula zithi ziyamkhukhula navele nalala inkosi eqalisa ngokuhlanga. Khuluma abantu abalinyaziwe esikophareni wathi uyanithakatha umthakathi ethi uyanibeda nangathakatheka ethi uzovuka abantu ingane zigule ekuseni kwavele kwavuka abantu engaguli bethi makabonga uJesu osihona njalo odwendweni lokunqoba bayamangala ukuthi uthandaza kanjani makabongwe uJehova owenzile izulu lomhlaba owenzile ukuthi amanzi edlula phezu kwenu. Bazothi uyathakatha kanti bazamile ukuthakatha wangathakatheka. Bazothi njani kanti awuthakatheki bakuzamile bethi bakuthakatha uthulele babe bekhele ebusuku uyilalele nje mntama ovela ulale ngizokukhumbuza ukuthi namhlanje hamba uyolala isikhukhula sizodlula phezu kwekhanda lakho lala ngane wethu ungayithathazi ngabantu abakhelayo wena waphela ngegazi likaJesu. Umuntu osindisiwe nje uJesu kanje uprotected. Noma ungangathandaza angisho ungathandaza kodwa umuntu osindisiwe uprotected. Elele uprotected. Elele uyingabi lomlilo ufike uthi bayelele ebusuku abilanga elela amadimoni ethayehla evele emkhathini ephuthuma ejahe kuwena ulele ebusuku angisho ukuthi lokuwakhuza uthi ngegama likaJesu akudingeka ukuthi usithi ngegama likaJesu ulele ubona phakathi kobusuku idimoni balithi liyanyathela livela nezumlilo izumlilo abangane bazalwane umlilo nesumlilo nje ingakafiki kuwo ngoba sikamalanga lihlangula umlilo ngasondeli wena awudingi manzi amthandazi wena awudingi vaselina wena awudingi mafana akudumizula ubadinga mafana wena udinga indoda awubadinga mafana udinga indoda yaseKalvari. Yes, Jesus. Ulele uthi umakhonye phakathi makudumizula abantu betatazela beshumza phandle komuzi wena awushumisi konke futhayo awushumisi awunankinga lingaduma manje kuze liyoshona ilanga awunayo inkinga
izulu nje madume imvelo kaSimakade, izulu imvelo kababa wakho. Amagama izulu liyakwazi ukuthi you are an image of God. My God. Uyaziwa, uyaziwa. Amadimoni asihlonipha kabi, asaba, athi asihlonipha, ayasesaba. Ngabe semuka nomsinga. Ngabe semunga. Nomsinga. Sagadwa isikhukhula saminza. Baba labantu sindiswa bathi sobo. kuleli viki 2 weeks sobo. 1 month sobo. 1 year sobo. Namanje bayabo. Basabona. Basabona. Basazobona. Yabona abanye bazothi mase usonta la esontweni nala basalwa bathi uthathekile. Awuthathekile wena ngakulunge lapho uswila le nto. Awuthathekile. Thatheka wena, thatheka. Vele uthatheke. haleluya Kuzodlula ikhukhula. Kodwa lusale. Zizodlula. Amanzi azodlula. Kodwa wena ngeke. Jesus. Afike ikhukhula umhlanga wenze njani? Sidlule wenze njani? Awivangeli. Ngabe senxiwa isihlambi. Seza phezu kwethu sacwila. Akabongwe. Akabongwe uSimakade. Ongasiyelelanga. Ongasiyekelelanga Ukuba masinephule ngamazinyo. ukuthi basinephe. Thina saphunyuka sabaleka. Thina siphunyukile sabaleka. Sanjengenyoni ihlupha ogibeli. Sanjengenyoni ihlupha ogibeli. Lukwabukile ugibela abacuphi. Lukwabukile ugibela abacuphi. Luphukile. Sasijake saphunyuka. Yithi nabasindile saphunyuka. Sisizwa igama Sisuswa igama likaSimakade. Wazulu nomhlaba. Uyabona. Wena uyazi ukuthi bekwenzakalani kuwena. Kodwa uphumuka. Usamangena usathana manje uthi lo muntu uphumuka kanjani? Uphumuka kanjani? Omunye waphumuka sephethe intambo eyozilengisa. Uphumuka. Ethi usathana sibulale. Yifa. Wathi uNkulunkulu lutho. Jesus. Omunye wasinde seyodla poison. Kanti inkosi ikhona. Omunye nje namanje uyacabanga ukuthi uyazincona isibulale. Mina ngizokhuluma ngithi ungafi. Jesus. Afu. iBhayibheli uyabuyisa. Phefumulo. Namhlanje sokuyisho umphefumulo wakho. Ungafi ngenxa yesimo usibonayo. Usamthola uyadlula. Uyazi manje ngixoxela. Uzamsithola njani? Uyadlula. Amen. Ayikho into enjani? Ayikho. Noma yini. Noma yini. Langalengaza ngina ngathi umfana intombazane eyakhuleliswa umfana inenhliziyo embi. Yakhuliswa umfana wayishiya. Bonke abantu besilisa mayibabona. Ibona izinja. Ngoba abantu besilisa bambi. Bayimithisa. Bashiya. Enye ize ubaba wayo wayishiya. Bonke amadoda mambi azalisa bashiya. Kanti kunjalo.
ikhona indoda ethi mayingakusala khona indoda uyazi leyo ndoda noma kuthiwa ngane yababa wazalwa ngokudlwengulwa noyihlo awumazi uma wakho wahlangana nendoda emgwaqeni yamkhomba ngesibhamu yamkhomba ngommese yalala naye imboza ubuso wazalwa wena wayingane yokudlwengulwa kodwa ngizoqinisekisa ukuthi ukhona uyihlo. You are not a mistake. Awuyona mistake. Ukhona uyihlo. Ukhona uyihlo. Ukhona uyihlo. Ukhona uyihlo. Noma ungahlala emshini yabantu ngoba bathi noma bekuphakela bakuphakele ngamagama kodwa ngizothi ukhona uyihlo. Khona indoda eyanenge esiphambanweni yakhwazwa ney'pikili yabafela bonke ukuze abaphilayo bangabe sayiphilela kodwa baphilela yona eyabafelayo igama layo uJesu Kristu okuyena ofuna izandla njengoba bethelwe izandla zakhe zivuliwe wayebamisa bonke ethi wezidakwa wozani weziphingi wozani webadlwenguli wozani webabulali wozani wabile nadlwengulwa wozani. Njengoba umbona ekuyekile wasinda kuleyanto ngizothi inhliziyo yakho mayingakhathazeki khona namhlanje khona uye khona nayimi endimi phambi kwakho ukuthi le nhlungu onayo iyadlula namhlanje iyadlula namhlanje ngizoyinthothusa yofana namhlanje ukuthi noma abantu bengilahlile kodwa ukhona ongekakulahle ukhona ongekakudele igama lakhe uJesu. Akatelani akalahlani akatelani akalahlani uthi ngizile uzofuna okulahlekile zile zolanda lotho zolanda lotho zolanda lotho zomemeza namhlanje tweni nanonke enomile nemsilwa nemkhathe wozana wathi noma sebethela izandla zakhe ngasivalanga eshawa ngesiphiwo eshawa ngeshizolo sashawa izandla wangazivala wayesho ukuthini uJesu wayesho ukuthi nawe ungeza ekhaya lakho uzoziphumulela wavula izandla ngizosho lento nje ngithi uzibulala lento ibonile idlula bebazalwa ibhlungu into yakwenza noma ungathula kodwa ibhlungu into yakwenza kodwa sekuyisikhathi namhlanje sokwenza njani sokuthi idlule isikhathi sokudlula kwayo uJesu uyimpendulo yakho konke uJesu uyimpendulo yakho konke ngeke ngikholwe mangithi nami uJesu wangenzela umusa ngihlale emaBhayibhelini ngihlale emgwaqeni ngiphara kanti uJesu uyabona idakwa utshwala amakhosikazi engeqa ejomba phezu kwami kanti kunento uNkulunkulu
njoba kujoba amakhosikazi nje edlula asho ukuthi njobe jombe edlula isele yona isele yona ikhona into afuna ukuyenza uNkulunkulu emhlabeni uthatha impabanga akhuphuke nayo uJesu igama lakhe nawe uyazi ukuthi wawunjani kodwa uJesu wakuthintitha ngeke namthintisa loseduze kwami kungenzeka nakuyena ukuthi amthintithe ikhona into engizwa ukukhala komuntu wesifazane ngizwa umuntu wesifazane ekhala phakathi ethi uJesu nami usangithanda walinyazo Elizabeth umunye wadliwe kulelo izingane zakhe nenhliziyo embi uthi ngeke ngidlule kulento akusizi ngeke usize ukudlula siyathandaza manje igama likaJesu siyathandaza uNkulunkulu ebize mina ebugebengweni isho ukuthi sikhona igebengu azifunayo uNkulunkulu uma ebize mina ebuphaleni isho ukuthi khona amaphala abafunayo uNkulunkulu siyathandaza sifuna amaBhayibheli kuba siyagoduka manje ebusuku ngiyacela sithandaze uyazi izwa umuntu wesifazane ekhala njengoba usikhuluma nje angikhulume ebantwini bonke izwa umuntu wesifazane ekhala phakathi wesifazane ekhala phakathi enyasini